Sanibonani guys, bukan. Hey, hayi ngikuphi lana ngikabhuti uMavundla bafethu umngane wami wangithengela ithikithi lokuthi ngizela ngangazi nangale event. Wathi nje Lungi ungaphoswa asambeni kanti unfortunately yena ngeke asaphumelele. Kwenziwani ke la ngizobuye ngintshela. Okay, kwamanje ngifuna ukuntshela ngubo lena ayikhumbula ngangigqoke ngeValentine but yayi no white lapha phezulu. So ngishintshile slightly nje ngayenza yaba nalomqingo obhidweni yabo esiyangipintsha nokungipintsha kancane but I still love it so much. Ngangiyenze lo buhle khocho. So credit yakhe yonke ke bafethu sikuphi lana ke sizobungaza la sise the Lake Durban sizobungaza u50 years ngisathola inkululeko yokufunda bafethu inkululeko yemfundo so ubhuti Mavundla behlelelile ngoba nibona waze wasihlonipha ubhuti wabantu waze wasenzela umcimbi onama levels waze wasiswenkisa ubhuti Mavundla sasigcinene nje ukuswenka sibe bahle sihambe ko red carpet siyifundiswa guys like ubukufeel ukuthi kubalekile ukufunda mukule event. Okay, mukani iprep yakhona nibuke isetup nibuke yonke into lalelani la ma-starter lawo actually not ama-starter kuphela yonke into ebidliwa la apparently caterishelwa unkosikazi kayo ubhuti Mavundla. So bukani kahle ukuthi besiyicukuthana enjani ngicela nibukeni. Oh, okay, so sathi masifika nje kwathiwa ayibambana umoya nawo ama-starter ubukhetha okuthandayo uye kungakufuni yabo. So sakhetha sabamba umoya kudlo ngayindawo and then sathatha icontent encane we took some pictures while ku prepare ukuthi umcimbi uqali bafethu. Hayi nangempela sathi sikhona sikada sashutha ke. Then yaqala ke event ngaze ngayisola ukuthi bengaliphethe ngani ijazi lami because wonke umuntu kwathi umuntu ophethe ijazi akagqoka ijazi lakhe manje ziyakhala manje mina phela ngifuna ukubuka because ngi-fashion designer ngifuna bebuka ingubo ngangaliphathi ijazi. Hayi kwathiwa ke qoqanani ke bengengedwa kodwa abaningi bengawaphethe so sigcine thina siphenduka ibukeli ke sesibuka ama graduates ngoba thina asihloniphanga isimemo ngokuthi siphathe namajazi ethu. Hayi okay ke baqala ngena ama graduates abo le moment ngiyithande kakhulu because khona abantu abagraduateile ngokwetifiketi nani but umuntu ongakwazanga ugcina efikile kwi-ceremony yakhe graduation for different reasons ahlukahlukene guys. Graduation iza nokuningi okunye abanye abantu abangakhulumi ngakho so I felt like khona abantu le moment le abayifilile ngempela because you have never been to a ceremony yakho ye-graduation even though you graduated for izathu eziningi. So leyo party angazi noma abanye bebeyibuka kanjalo but kumina ifike nje yashaya kanjalo. Some people I know people abangafikanga mina graduation for different reasons so I think into kanje iyakusiza ukuthi ube naleyo moment leyo. Okay, we carried on the event. Ngicela nibabuke guys ngifuna ukunizwisa into ebiyenzeka la because ngifuna nizwe ukuthi bekuyi moment especial kanjani le for ama graduate. Then we took some more content ngoba nibone excitement ebusweni bami. Ayi ngagodolana okay ngathi nje nawo ama performance ngeke ngiphuthe. Okay, I saw this lady muhla ngazi indlovukazi bengiqala nokumuzwa guys ngizomstreama lo sis music wakhe. Oh, and then there was food ke sadla and then yaqhubeka events. I felt so cold ngangigodola ngaphethe jezi ngaphethe lutho and then I had to go but basala abadlidizwe bangincisha